Bambuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengibuye obangene intwana yami shona kubo ngoba laba abazazi bafunani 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 ufuna uthando imali 21 question nina nemibuzo bano bayibheki lebifu ngibona ibutho benitting newo kanti nzelilutho yimalela ndaba thina sifezepho basanda masitaba basanda masibamba bagcwala masipapa basinikeza induku mashayana siyacela siyapapa nisinikeza uthando masiphanda niyabona siyakhankasa sifala indlala emakhasana kuvuma balose msamo kuvume nenhlozi kwesami lenkomi yenkosi isandlehla mfana ungayisusi nesami ningibona nginyonisa ngisengalendisa kokhozi kumfana lengabi yenkosi igcwanisengitantaka ngoshuni bambuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengibuye obangene intwana yami shona kubo ngoba laba abazazi bafunani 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 ufuna uthando imali 21 question nina nemibuzo bano bayibheki lebifu ngibona ibutho benitting newo kanti nzelilutho yimalela ndaba thina sifezepho basanda masitaba basanda masibamba bagcwala masipapa basinikeza induku mashayana siyacela siyapapa nisinikeza uthando masiphanda niyabona siyakhankasa sifala indlala emakhasana kuvuma balose msamo kuvume nenhlozi kwesami lenkomi yenkosi isandlehla mfana ungayisusi nesami ningibona nginyonisa ngisengalendisa kokhozi kumfana lengabi yenkosi igcwanisengitantaka ngoshuni bambuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengibuye obangene intwana yami shona kubo ngoba laba abazazi bafunani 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 ufuna uthando imali